ngivele ubuholi bemboni baba Mshazi baba Nala nobuholi bonke ngicabanga ukuthi ke lana siku long distance sisendaweni enkulu kwesisebenze kakhulu nale insizwa bekuphonswane ngamatshe kuyahlekwe futhi namhlanje isimo sikahle kodwa ngicabanga ukuthi ke uNongalo simthatha njengebholide kuthina ukuthi usenesikhathi eside uyakwazi ukuxhumana nemboni uyakwazi ukusho on time ukuthi kwenzakalani emgaqweni uyakwazi nokuyobheka ama-project nje ukuthi awabheke enzekani so sicabanga ukuthi asikwazi ukuthi uma sesimbona ngathi umsebenzi umphele wenye indawo simyeke sithi usezokwazi ukuthi manje usuku nosuku zoqhubeka nizwe traffic on time futhi ozayithi thasi noma selithe ukuthambalala ilanga ngoba ukhona la ku-department into zakhona zizohamba kahle kodwa cha si-clear-ke akusho ukuthi uma seku-department sesizomvala abakumalandela sibalikhulu uzoqhubeka i-pothole mesayibona usayibiza i-pothole ngegama usavumelekile ukuthi umgaqasho ukuthi umaqequ kodwa futhi uvumelekile ukuthi asho uma sewulungisiwe lo mgwaqo so sicabanga siyosebenza kanjalo sibonga kakhulu nale support-ke esiyitholile sicabanga ukuthi-ke indlu evuliwe yenza into eziningi siye ephasikeni manje uNkulunkulu ukhuluma ngomuzi ngobe kwentabeni ufanele ukhanye sikubona kanjalo njena ukuqhubeka ukukhanyisela iy'ndawo eziningi basizakala abantu bakithi ngicabanga ukuthi sizobheka ukuthi ephasikeni bazohamba kahle-ke abantu aku-Durban Dog bese siyaba-update nabama-rank umsebenzi esisebenza ngawo sibe kodwa nenzani ezweni engekho emthethweni ngenzeka khona sesiyibambe ngephawuli kwanamhlanje kodwa ngicabanga isimo sihamba kahle hanya Yes. Yeah, Babnala, before we go siyobona abashayeli. Ithini into yakho? Ngithi awusakhala awukhali. Hayi, khali.